Ithukuthele kakhulu kunakuqala imvelo bantabami niyenzeni? Thina besazi ukuthi umgqomo kawungeni enkezweni, konakelephi sizwe sakwantu? Alwehlanga olungehlanga inkulumo yasemfeni, manje-ke kwehle olungehlanga. Izala kanjani ingane enesificaminwembili yeminyaka sizani bo ngiyadideka. Ukuba unembeza ebehlobene nesibeletho ebezomnqanda umfowabo lapho eseduha. Laguqubala izulu maqede sachiphiza isibhakabhaka sacweba izinyembezi. Lalunguza ilanga maqede lazembesa ngezidwaba zomkhathi. Aphakama amagagasi olwandle enyukela kuSomandla. Somandla Ugoqa umhlaba wakho ngeke usalunga manje. Wona lamadoda aqatha ingane nempilo nawo akhiwe ngomfanekiso wakho na? Khuluma Mvelo nansi indoda yembela ingane ithuna isagamanxe ngamahlombe esibelethweni sikanina. Khona kundoda banile ubudoda bagcina ngoyise. Iyochazelwa kanjani le ngane ngembali yobungane bayo obuxubene nobufazi? Oh, Somandla, ugoqa umhlaba wakho ngeke usalunga manje. Siyacela hulumeni sisuseleni lesi silwane emphakathini siyingozi. Somandla thatha umphefumulo wakho kawuphephile kuleyo ndoda. Ithukuthele kakhulu kunakuqala imvelo bantu abami niyenzeni. Umuzi okhanyayo waphelelwa yibuhle washona othulini. Yebo, khona ubuhlakani bukhona kepha namanje kangiqondi. Ukuthi umbona kanjani umfazi emehlweni engane isimanga. Ubudoda bakho buqhelile kuwena izwa buyanuka ngeke kusabuyela kuyena. Ithukuthele kakhulu kunakuqala imvelo bantabami niyenzeni? Izala kanjani ingane enesificaminembili yeminyaka? Indidane le imvubelo yamagama ngoThembi Ndiweni ithole labenkulu.